Bekusindwe ngoBethole namhlanje laphaya eGroutville High School endaweni yaseGroutville ngaphansi kweLembe District, lapho okade kunomcimbi owaziwa ngeSivivane Heritage Event. Kade kukhona iy'kole eqhamuka around iGroutville zokwethula imidlalo nokuqhakambisa amasiko aqhamuka ezizweni ezehlukene njengabeSuthu, abeTswana, amaXhosa. Kanti-ke bekukhona ney'khulumi ezinohlonze-ke ezigqugquzela iy'ngane singayilahli isiko lazo. Bekukhona futhi-ke nabaqhamuka emnyangweni wezemfundo, abaqhamuka emnyangweni wezobuciko KwaZulu-Natal. Izwe loMzansi belingabaxhasi abakhulu balo mcimbi. Siyakuthokozela ukuthi izinto ey'njengalezi ziyenzeka. Sethemba ukuthi nangokuzayo futhi-ke kuzoqhubeka futhi kwenzeke. Siyabonga.